ngcono esifubeni? Yeah. Phuza. Siqala ukuba ngcono kancane. Ngcono phuza ke. Manje inyamani le green. Yabo la kuphuma into ezigreen hayi le nyama ekade uyisho wena. Yebo. Na le ndishini. Ngicela suqala ukuba ngcono kancane. Usungcono phuza. Phuza. Musu ukuthinta kanjalo phuza isandla ngesikhiphe phuza lapho. Yazo buka. Uma ukuthi ulo 50 rand wakho uzothola nini? La isikhathi ungasabi. Oh. Uzothola umhla 5. Oh ngiyabonga. Ujahe indawo. Yokufa indawo. U50 rand uzophuma nje. Oh. Usungendawo uphinde ungisize ukuthi imali singashizela ngempela. Okay. Uphinde unginikeze. Ayizonto engishona. Ngiyabuzwa. Ngiyabonga-ke nokucabanga ukuthi kufanele ngikhokhele 50 rand. Yazi ngobani ngibe nginikeza lo 50 rand ngizelani. Ngizothi uma sengempela sengishizela ngempela singanayo imali. Uphinde ungenze ukuthi uphinde ngikhokhele. Okay. Hayi ngiyabonga.